ukhulumile ayajika namhlanje. Ebazalwane uNkulunkulu wethu uNkulunkulu othi masekuthintwe thina kufana nokuthi uthintiswe le. Kona kaNkulunkulu lithi iBhayibheli touch not my anointed one. Abathinta abagcotshwa bakaNkulunkulu. Yabona kulo December next year through the Superman, I don't know why, but I prophesy your enemies shall fall. Izitha zizona. Ngiyaphrofetha namhlanje endaweni yasePhuphulethu abamelana nani namhlanje isitha siyawa sizothi Ebeneza uNkulunkulu wethu usibonile kwase kwabana. Hallelujah. Lasi ngiyakhumbula ukuthi umfundisi kumeda kaxoxe. Ngiyakhumbula wafa imoto. So kwakufanele sisuke la ngamalatane right. Sidwebe ngeenyawo. Sidwebele ukuthi uyoshumayeza uma umfundisi abantu othi usubashumayezile or waste isikhathi sakho. But today I came to say, Lord, uNkulunkulu uyabona. uNkulunkulu ubonile indlela esihambile. Angeze ngibone ithi yazi lo baba ngabuhleli nomndeni wakhe. Lezela nabazalwane abangamfunda. Why sisazala? Ngabe ngabuza athi why mfundisi sisazala? Bathi uNkulunkulu manje ukhulumile. Konke singaphikisa ngakho. Sidondobe siphinde sime. Bathi namhlanje sizothi Ebeneza uNkulunkulu usinile sase sabala. Hallelujah. Yabona bakhuluma I have seen abantu bathi bayahlukunyezwa. Bathi ukuhlukunyezwa abantu omama sebethi bakhulile evangelini. Mama uthi usuhamba uyokhala bona ushayeka kube ibona abakushayela. So I want to warn you, bandla laseMathensinayi, fight not. Noma ngathiwa izinto zinjani, noma ngathiwa ngiboni ngalisonile. Sekusho ukuthi noma iziphi eshumayizwi likaNkulunkulu lingayiwisi. Noma ngathiwa ibheda kanjani. Uthi uNkulunkulu touch not. Anointed one. Kusho namhlanje bazalwane anything odlule kuyona you must know masubrasiya katasho Jesus adosithele brosha Jesus Ngiyabonga Nkosi. Thank you, Jesus. Bazalwane uzofuna umsebenzi. Sizofuthi usamile nathi. Nasenhluphekweni edlule kuyona. Le vision izanyile ukumiswa. Yabona into eluse kakhulu. I can say vision. uNkulunkulu ayikhuluma nomfundisi oMbumende ukuthi angilambe umphefumulo. But namhlanje sizothi Ebeneza Nkosi. Sisaya nje umhla ka16 asambe sazi ukuthi uNkulunkulu emekahlile. Akukho ngabelana naye. Inkosi ngakithi bazalwane akukho ngabelana nathi. Nakuba bazalwane abathakathi sebefungile bagumela ukuthi no ayikho into ayovela. Bathi uNkulunkulu mesakho. Usathana ngakuthatha konke. Bathi uNkulunkulu esakhona. uJesu esamile ngakithi. Akukho kuyabusivimba. Sizolokhu nje sile phambili. Solode nje sinyathela siyaphambili because uNkulunkulu uyolobe ngakithi.